Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlaqlife TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Sengilenzile-ke iqiniso ngaphinde ngambuyisa futhi usisi ngalo lona usuku because nimthandile shemiyazi, senithanda yena okudlula nami. Igama lami ngisifuzela ngamandla ezulu, umkhwenye enkomo Msofokazi Mvuleni intokazi yaZalwa Mamkhize. Uzosichazela kabanzi-ke uMamthembu uPearl ukuthi yini-ke futhi manje simbuyisile ngoba ngazi ukuthi ziningi igameka sekadlula kuzona maqondana nama-relationship wakhe. Sawubona. Nginjani ntokazi? Sekuphinde ngagalele ngibuye njengophenyane bahlali. Ngibuye njengophenyane. Kodwa lona uphenyane lalusizweni ngempela. Uphenyane njalo eyikhetha njalo le. Yazi uphenyane ngangisahlambe ngangifunda grade 7, grade 6 kanje. Libabambile bonke ekhaya, ngasala ngedwa ngiyingane ngomagcina ekhaya. Ngasala ngedwa. Awu sengiyezwa futhi jikijiki mina ngitshela ukuthi bayadlala ku-TikTok because yonke into entsha ngijwayele uTikTok kakhulukazi. Yonke into entsha ngijwayele ukuyibona ku-TikTok. Ngithi ngiyabona abantu amazaza, abantu bazazazela, abantu bazazazela. Mina ngisayitshela ukuthi sayiswag nje noma ungaxeka kanjani ungalishiza. Ungashiza. Mina ngisayitshela ukuthi kusayilokho kanti hayibo uphenyane. And ngiyabona ngempela ngiyitshela ukuthi mhlambe ifilter noma yini angazi ukuthi why libuye ligalele kanje futhi na this time futhi ngisindile mhlambe melibuya ke emva eminyaka ewu10 futhi noma 12 noma 20 mhlambe leyo ngibamba angazi kodwa nje ngisindile. Angaze ngingasinda nje ngisenethemba ukuthi ngisazolithola. Ha akaze ngingasinda ophenyaneni noma ngiseliphuma boselihamba selivalekisa liyangibamba cha ngoba manje uDobe kusathulekile. Uyaphila ke intokazi. Ngiyaphila nokunjani? Wakufani noqoma iphoyisa Hayi bo kuyadlala abantu bomthetho, wengane yomthetho kuyadlala. Kunjani kanti uqoma iphoyisa? Kunjani kanti uqoma iphoyisa? Linani iphoyisa kanti? I'm not. Ngiyadlala njalo ngalo yomthetho ningaze ngangivikeli. No, linani iphoyisa ongitshele kahle. Ngikwazi ngixoxela ngilanga manje phinde ningimema lana ukuthi yazi isikhathi esiningi ama-relationship amaphoyisa ngike ngizwe isikhathi esiningi kuthiwa udubula ingane wadubula uma wengane wasidubula naye kuphelele lapho nje. Into engiyazi ngephoyisa mekuza ngasothandweni noma kuma-relationship abo yileyo angazi ukuthi kwakutheni kwenze njani. Ikhona i-happily ever after kuwukuthi waphela nje uhlale lovalweni. Uhlale lovalweni kodwa nje akufani. Thanda nephoyisa wewe ngisazobhela ebhasini ukuthi ngisazoqalaza kule bhasi ukuthi ngabe khona ngiyobheka kule bhasi engiza nayo ukuthi ngabe khona lo eyiphoyisa phakathi kwabo. Hayi ngazi ukuthi awubandlululi nje uqoqa zothi. Hayi phela kuthiwa nje Nkosi yami abantwana bakaNkulunkulu, abantu abakaNkulunkulu and abantu bonke baya deserve ukuthi banikezwe ama chance. Kube kuye ukuthi umuntu ufaka uablu it or uwenze njani ngalo lo chance leyo. Yabo nami kade wasanginikeza ama chance empilweni nje. Yabo umuntu nomuntu uyayi deserve I chance. Even if it chance umuntu uyamnikeza nje umuntu mawusafuna. So usiphatheleni ke manje ke futhi kwenzakalani? Nkosi yami Mzansi Afrika ngizwile kuthiwa ngiyangifuna nami ngiyanithandani nginithanda njengemali guys. Ngibuye namhlanje indaba engiza nayo ngoba kuthiwa insuma nexoxa ebusuku mina kodwa ngizoxoxa manje mina kabha wonke umuntu ebuka ngiyakhumbula lo video ajisi ngiyakhumbula uthi thakathebile kabha nami ngizoxoxa mina kabha. Bahlali ngoba phela umuntu kade uyingudla amahlasi kade umuntu egudla la. Akuyona indaba etheni cha akuthwalwanga namhlanje indaba nje eyenzeka akabhlungu futhi. Kade ngafika la kwelika banana kanami kade nje ngafika kwelika banana ngifike ngisase intombi nami ngase ishanda pa ngisababa nami ngisazazi ukuthi ngiyababa. Beke ngikhetheke la umkhakhweni wezantu besilisa bengihlunge ngithi hayi ngifuna lona akufana manje sengivele ngundele nje ngundele ukuthi ngenze njani akusafani manje thatha nomani akusafani manje qala bengikhetha bengichoose ukuthi hayi ngizothatha lo. Ngaba sebudlalwaneni nomunye ubhuti engikhona ukumenshina ke lo bhuti nje umuntu nje ophezulu and lo bhuti ke umuntu obekade nabo oDanarey. Okay. Beka mawuthi kade phezulu umuntu okanjani udumile?
Yeah. Oh, okay. Yeah. Ngingakujaji manje waseningibona ngake njena kanje. Yeah. Yeah. Ngake njena nje bahlali. Okay, lo bhuti kwenzeka ngolunye usuku. Sahamba saya endlini lapha ebhuke khona ngoba wayekade engahlali la isikhathi esiningi wayehamba So wayefike ngomsebenzi la? I think wayinento ayizoyenza ngaleyo ngakusasa kwakhona. Wasebiza ke isinqanda mathe sakhe esasiyimi ngaleso sikhathi. Hayibo gubhudu yimi lo yana. Ngimesha simesha ke yogqa umblaselo ogqoka umblaselo mawuya esokeni color blocking bani cha makubomvu ngezathu kwebomvu nangenhla umblaselo inganza kwethu ake simini kancane Ithapha wecha anginamona and bengangizwa kabe bagqoka umblaselo kodwa nje ake sishintsheni ugqoke ekufane mawuye esokeni futhi elisha kakhulukazi thola nanto zokugeza nje ezikahle ezimnandi kwaba yimi ke ngalolo suku gqoke ngihambe ngekhona nginikele khona esokeni lami fika kube nje ya sagani kunena inothisa nje ngalo guy ngoba sasingaze sivakashele eChina hayi hey manginothisa ngithi hayi ngenze abufake ini manje esiqumbe kangaka ebhlukweni hayi bese ngithi mina hayi kulungileke into njona ngayo yaba yodwa ukuthi nje akhumule hayi mina azibona into enje ovela akhumula endlini wakhumule sewongena eshaweni ekhumulela khona lapha ngoba kwakuyindlu ayibhukiwe okay yes wakhumula mntamo but niku relationship so obviously uzokhumula phambi kwakho yini exakayo manje cha phela kwakusuku lokuqala sibonana futhi sivakashela ngase ngiyidelile ukuthi cha ngiyahamba ke ngiye China ke la yebo hayi mina mntama angifuni uqama ngacela empunzini kanti yini lesicela sempunzini ubuntu bakhe babungafani nabo nobabanye ngake ngabona before kwakuyenye indlela nje akasumu umuntu wangare akuyena umuntu wangare yabo hayi kuningi ngabona into engaze ngibone ekwangenza nje usichazele impela ukuthi wabonani ubuntu bakhe nje despite ukuthi baba ubukhulu kodwa nje kwakubukhulu ngendlela engajwayelekile ubukhulu yabo kwakubukhulu ngendlela engajwayelekile nokwangenza ngiyibuza nje ukuthi ngoba phela unaye wakho wesifazane ayiphilisana naye uyimela kanjani into ekanjena noma wayenganjena kanje yabo so into enzeka ngabe sengicela empunzini manje usuphuma kanjani ke endlini ngoba phela yena angithi yena uhamba ogeza mina ngabe ngiphuma ngashona ezansi kwakusendaweni ngahamba mina ngabaleka awusavalelisa awusanjani awusasho ke nanokuthi ke mhlawumbe uyabizwa ekhaya kuyaphuthuma ngathatha nje uchocolate ayewuthengile ngawufaka ephaketheni ngenza lokho yoqhumuza ngibe ngicabanga yes ngibe nhlafuna ngibe ngicabanga ngagijima ngihlala kwenye indawo ngapha wami agijima ngathi bangifika hayi wafona wangadume nokubhlokha kangaka umuntu wasaphatha lamafoni lawo Blackberry wakadumi indaba okubhlokha umuntu vele wakufonela nje uzuyeke mangalivulile mangalivalanga ucingo hayi bese kuzingelinye ilanga ahambe ke shithi ahambeka kwade ngazi wenze njani lo langa kanti uzobuya emva kwenyangana mayebuye mase yachaza ukuthi hayibo ngilakwe lika banana abe umuntu nje osekhothiwe isigameko esenzeka okay yonke into si right ke manje yebo wena ke sathini lakho ke ngowakubona njengoba efona obviously uyafuna ukuthi umvakashele so kuthini ke emqondweni wakho wafika ngibroke ukufa ngokuthi kwakuumuntu vele owayekade enginikeza odanariya ngavela ngathi ayikulungile ngase ngiyitshela ukuthi lepha ngiyoyinikela njengoJesu bembethele esiphambanweni yes hayi ngeze nangempela ngishone khona esefikile ngoba ke wayemuntu oqale ema restaurant nidle on udle mase niyahamba ke nemali futhi wayinika nje wayengena ndaba nemali ekunikeza imali ukuba wawungekho broke ngaleso sikhathi lesi akufunela ngaso kwesibili ke manje pretending as if usaqolo usakhohle ukuthi wabaleka ukuba ungekho broke wawuzoya angeke ngidlale ngomntama wayengakhoma njengodalago wayengeke ngibone wayengeke nje asangibone cha nje kwaba nje isimo sendlala esangenza ngithi ngivela khona ngiyoyinikela ke lapha
ngoba ngangazi ukuthi vele ordinary nanokuthi ke ngangenayo umuntu engangisemdlalweni naye vele kwangeke ukuthi mhlawumbe noma i-damage ayingayenza mhlawumbe before ngithi umuntu ozongithunga mhlawumbe njengozodwa abantu into enjalo mhlawumbe wayengathi fika lo mhlawumbe sekuzamele kwaqoqeka ngabe kwenzakalani angazi phela so bo-single ngalesi sikhathi ngangisingile isikhathi ubiza futhi ubroke so nje okay yeah sithatha sibeke-ke usuyafika-ke kuyena-ke ngiyinikele ngithola isimehlane ngithi inkamfu ngenze ungakafiki kuyena ngithatha isibindi okay hayi ngihambe ngekhona hayi mfethu bese ngiyalala nje ngiyaqonda embhedeni abakulala vele ukuthi sabona inkosi akwenzeke okwenzakayo makushuba ulala ngathi uyi-casket man ngase yabona ngikaze ngiyinikele kanje empilweni yami ngavele nje ngayinikele ngala ngaqonda ngathi phela ngasisikhathi hayi njengoba umuntu ophithizela vele abantu bama-laptop yabazi abantu bama-laptop ukuthi vele uyibona nje manje yena kanothisa ukuthi ngathi uthi awukho right le ndawo nokudlela sadla mina vele isimehlane vele ngase ngiba nazo vele ngavele okay sengase ngiyolala kanti ugaya angibuzange la ngigaba vele wayiphumela wahamba senifikile endlini ya uthi uphuma uyaphi cha phela nami ngangambuzi ngekubuza umuntu owema-laptop ukuthi uyaphi because mhlawumbe uyosebenza ndlela thizeni ya awazi lapho uthi cha waphuma nje umuntu ethi ngoba wayegqoke i-track pant nama-slippers vele waphuma mayebuya ngizwa amaqhoqo ngisayibo phela lo uhambe egqoke ama-slippers kuyaba usuyaqhaqhazela la epassage ngiyazwa nje ha umuntu uqhamuhamba nentombazana awu-2 hawu sebeba u-3 months yebo ngicabanga ukuthi mhlawumbe osisi laba abasebenza lo msebenzi ukuthi bathengisele ubhuti inyama yomlenze okay hayi bafike-ke labo sisi bangena ngempela hayi bamefika babemqaqa bafike bazongena la endlini nawo la phambi kwamehlama hayi lento mhlawumbe ngayibona ku-TV njengoba usuke uvula what are you wearing cha ngayibonela mina ngo-DO nango-C yes manje nkulunkulu wami osisi laba uma befika la endlini bona ababoni ukuthi ukhona I think mhlawumbe wayebabriefile nje ngakho konke okwenzakalayo ukuthi kwenzakalani bengazona-ke lezi khathi zamanje oney'ndaba ey'nto ey'ningi mhlawumbe lezi o-threesome abasebedume nje bengakadumi kangaka ngalezo khathi hayi bo bamkhumula labo sisi bamkhumule hayi bo ngisamangele mina ngithi bo njani wena uhlaliphi isofeni abantu abangaziyo bayalwazi lolu daba lolu omunye engabalekela kuye engaphuma ngijubane ngawungena endlini yakho uyalazi lolu daba lolu yes wena uhleli kuphi-ke bamkhumula nje usembedeni umsesofeni phela sengithatha ithawula sengivala amathwici ngithi ake ngivale sekufike nabantu betoho-ke manje sekuyasetshenzwa hayi bambamba ubhuti wabantu bamenza khona la embedeni uduze kwakho no bakufike kube yabona lapha nendaweni zokulala lezi umbheda lama sekuba kube i-couch esuke ibekwe lapha phakathi mazobhela emahhotela bamqalela lapha hayi bamenza sisi mina ilokhu njani iphone mina ngiyazi live sure hayi bamenza phambi kwami ihlami bahamba benza into engangikhaya ngasena ndaba ngathi ukube nje uqale wanginika imali ngabe kube ngcono ngangena ndaba ukuthi benzani bavele manje nesimahlana sesiqashukile-ke usobhabhabhabha uyabuka nje ngizoba njengejaji-ke lapha wawungeke phela kwangizona lezi khathi zamanje ukuba kwakuyimanje ngangavele ngithi bangani mase ngiqedele nisho nami ngithola isheya yami ngangeke ngize nje ngixaki kube kwakusemanje manje kwakuyikhathi vele nje kwakuyikhathi lezo 2010 I think kwakulezo khathi lezo ngimncane-ke kakhulu I was very very young hayi wenza nangu ubhuti and ngine-show uzoyibona le video ngine-show usaphila udla nhlamvana ngiyazi uzoyibona wena ngiyazi uzoyibona le video manje kwaqedwa-ke kuyagqokwa-ke benza isikhathi eside kwasho ukuthi osisi babekalelwa isikhathi mina ngi-understand ukuthi kwakuyini isifo salo bhuti babekalelwa isikhathi hayi bamtshela no we're going now our boss is calling babo bamchazela bathi no we have to go balwa kwaba basifuna boss masiphosi yabo baphethe iyafona they need to go so engaqeda angi-understand noma mhlawumbe mina wayechatha or wayenenkinga nje thizeni angi-understand ukuthi nokwangenza ukuthi hayi kodwa uNkulunkulu sometimes isebenza emfihlayo ngoba shuthi mina ngangiyoba isicaba phela ngangiyo-admit-wa edi ngithini uyichaza uyithini indaba ufike uthini enesini uchaza uthini enesini madoda so kwenzakalani-ke wahamba hayi-ke mina into eyenzeka bahambe labo sisi
Ubhuti ngicela ukutshela uma behamba lo bhuti athi nje ngiqhubeka nawe. Hawu. Ngithi angeke ukubone lokho. Angeke ukubone. Athi mayichaza, wachaza nje wathina ukuthi wangihetha wena the other day wahamba la waphuma wabaleka ungalokho nje angasobe ngifuna ukukuzwisa ubuhlungu. Anginyiki ukuthi ngizozwisa ubuhlungu. Hayibo. Ngamchazela ngathi ukube mhlawumbe ubula kwaHathi bungobuza manje nami kahle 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 kwaHathi. Awukho kwaHathi ukaLanga awukho kwaHathi. Awukho UkaLanga. So wahamba ke endlini. Ya ngahamba endlini kwakungiphoqa ukuthi fanele ngihambe ngangeke ngisakhona ukulala ngoba ngase ngisaba kwayena ngase ngimsaba ngoba ngangamcabangeli nje ukuthi umuntu ofana naye. Mhlawumbe kwakulezi ekhathi ngabe usatrenda namanje ngangashutha. Ngabe ngiwatrenda kodwa nje ngayeka. Manje uhamba nje amashumi. Hayo sheleni. We. Udinge ikolete engase ngijalile. Abakhipha amashumi. Lutho. Manje uthi uzohamba ngani? Cha ngangihlala edolobheni vele ngawalk. Ngawalka ngaye endlini. Ngawalka ngaye endlini. Ngawalka and nje kuyisifundo nje kuwo wonke umuntu ukuthi kahle kahle vele nomuntu ongamthandi ngalowo ndlela noma futhi angazi zothi isifundo sani ngizothini ngoba yena phela wayengazi ukuthi akekho kaHathi kimi yena ukuthi uyangihetha. Yena uyitshela ukuthi wena yena ukaHathi wena. Noma mhlawumbe mina ube ngaba honest kuyena from the word go ukuthi angeke ngikhona ukuthi ena ngosuku akhumula ngalo ngabona ukuthi kanje kube ngaba honest ngamchaza ukuthi hayi yazi kodwa mntasa hayi yabona ukuthi ngathi ngeke ngilunge laphana mina ngoba isimo sami nesimo sami ngangakahambi kuleli banga sengilihambile manje. Nebanga la ibanga hayi okwakabi nebanga phela angangiseno umntwana oyena funa khona kwakuthi ngithola umntwana indodeni naye akushiya kwangeke ukuthi mhlawumbe vele uhamba nje kwakusabheda osayitshitshile umgunyathi ehene ngangisase itshitshilo elinengane eyi1 ngazi ngeke ungibize ngikuthi angilona itshitshilo ngengane eyodwa ngengane eyodwa nje hayibo kwenze kanjalo ke mina ngagileka mina nje kade ngigileka la eThekwini ngoba ngeke ngachaza ukuthi umjolo kahle uNkulunkulu akangiphakisha yonto yakho akangiphakishelanga yona so uzo accepta kwathi ukuthi angathi akuyonto yakho ngize nga-accepta nje mina sengize nga-accepta nje futhi ngize nga-accepta futhi ke lobo bokugcina ubudlelwane hayi yini kwenzekani hayi wile imbewu gilekethe hayi kungikhombisile kama-flame hayi yabo lobo bokugcina hayi bungikhombisile manje asafisi nje uqalisa i-relationship angicabangi nje nangokhisimusi angicabangi nje relationship nangokhisimusi lapha ukuthi emakhaya afanele kufike nesoka uzobakhombisa umndeni cha nje ngiright so wagcina umshiye lapho kubhuti endaweni esigameko noma nabuye naphinde nabuye naxhumana over the phone uyayazi inhliziyo ukuthi injani uyayazi inhliziyo injani and inhliziyo ugovane ngoba uyalazi ibhodo makwalibona liconsa uma ke wathola futhi namafruit akhona ufuna lokhu ulandelile ngane yazi ukuthini kuthi nje okunye engikhona ukuxoxela kodwa izanazo ungafihli izanazo kwenzekani thanks kodwa ke ngaphinde ngambona uGayi ngaphinde ngambona uGayi like saxoxa njani waxolisa uGayi ukuthi uyaxolisa nani wazenza izizwaba ngesizumbulu wangithi zwaba ngezizumbulu and kuxoxela ukuthi ngaba naye ngabe ku relationship ke naye ke manje valo okay ngase ngaba ku relationship noGayi mina naye China nje kwakwa right noma nani relationship cha ufuna ukudlala ngawe ingangibuki kabi ukuthi mhlambe uthini ngaya eChina naye kodwa ke waye i-gentleman kakhulu nje yabo wayeba i-gentleman ngoba manje phela wayesebonile isimo sami ukuthi kahle kade ngijani ngaya naye eChina kwaba nje umuntu futhi wagcina sengisiza nje la kodwa ngagileka ngoba ngangisasemncane and I was not expecting ukuthi nje umuntu angenza into enje yaphambi komuntu nje I'm sure nje kwakuyi-trauma kwaba i-trauma kakhulu ufika uvela emakhaya kontuthu wena uyazi ukuthi nje kuthiwa cisha ugesi ungene engubeni indaba cisha ugesi yayingekho lapha yenze ngaphambi kwabi kubuka yabo so i-relationship yaphelela phiki uphi manje phela njengoba bonke nje obihlezi phela nje obiphelile lokugcina uphi ke manje ke anisakhulumisani ngisho nokukhulumisana noma mhlawumbe nalahlekelana
Ngicabanga ukuthi use-UK okwamanje. Ngicabanga ukuthi use-United Kingdom okwamanje. If kuyenzeka acele ukuthi niphinde nibe ndawonye futhi ngokobudlelwano usangamnikeza ithuba. Cha phela bangisikile ngingavuma ngoba ngiyayazi impatho yakhe. Vele manje vele it's not like impatho yakhe ingoba nakho enamashankura noma uma sekuthiwa nje vele amashuma kanawo ngabe uphatha ngaleyo ndlela mawubhekile. Yazi nabo ukuthi sebesikhala sebehlafuna. Uzuvukhala nje kulapho ukini. Awuhlafuna ubuluma iFerrero, awuthi ukhala ubuluma ubuphethe imowe, awubukhala ubuphethe noma kunokukhalela ilutho. Ukhala esiswini esethi amathumbu efuna ukudla. So njengoba ezoyibona nje le video lena ke kubeke kucaceke ukuthi mase kuthiwa uyaxhumana nawe njengoba uthi usingle njengamanje mhlambe ngeyenzakalani. Cha phela ayi ukuthi ngifuna yena ukuthi abuye uma ngenzeka phela ebuye nje sengabuye. Kodwa hayi ngoba nakuthi into oyifunayo. Akuyona into kahle futhi nje angakabikho ready ngoba kuningi and ngiyabona sazoba ningere kuningi nje. Ngisanje manje afuna ukuyithanda mina njengoPearl ngizikhiphe mina ngizigeze mina ngithande we-crew yami isizwe sami we ngiyithandele izingane zami ngisafuna nje ukuzenzela and bantombazana bafethu ake sithandeni izingane zethu okudlula labo guy. Uyabona le mali fethu ohamba ngayo yalapha yokukhipha ngayo isichitho ungakhona nje ukugibela nezingane zakho uze nazo la eThekwini eMikhileni ngithola ice cream nambe kamnandi abahlala nginjudge phela nani kodwa ake simeni kancane ake simancane eziwashweni selingane zethu into azogcoba ene-eczema sizama ukuthola E45 sibanake nje ke simancane boy okuhlelelwe thina kuyakwenzeka umjolo mawohlelelwe wena nofika noma usuna 50 uthole nje ake nje nime kancane bahlali nami nje ngimile nginje umuhle kanje ngiyazazi mina ukuthi ngimuhle guys cha lokho ngiyakwazi. Umuhle mina fakazi. Yes. Ngiyakwazi lokho kodwa manje ake ngikona ngifuna ukuyinikela nginike imali ey'ngane zami engipho uhulumeni wami engimthandayo ngengikwazi. Ungathini kusise ekhaya noma kubhuti ekhaya osafisa ukuphoqelela ukuthi akabe kwi-relationship e-right kodwa uthola ukuthi akuhlangani? Akahlala linde mfethu. Akahlala linde nje. Akahlala linde owesilisa linde ngovaseline osifazana linde ngobhanana noma ngocucumber ngasho nje. Ale ubhanana angazi unani zokwenza roll on angazi njani angazi akahlale esemlindweni ngoba guys kubuhlungu ukuphoqa i-relationship ayikho into ebuhlungu njengokuphoqa i-relationship ayikho into ebuhlungu njengokuphoqa kungavumi mangavumi ntamo vala imlenze uyitholele ukukhamba uyitholele ubhanana owesilisa uyitholele ulokhu njana uvaselina ube strong Sebo kakhulu usuphinde usivakashele kuhlelo lethu. Thanks Cela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare ngiyandithanda kakhulu. Bye.